Sula password ukuba nje uJehova ubangenathi lokubukhona ukaJehova uyahamba uyalaphaya kuverse number 7 laseqhuba khona ugibe base baselimbambile aphunyuke kungathi ngasho njalo unyaka usuphela nithi ugibe lwaphukile thina saphunyuka. Ay hallelujah. Abanye babasagibela lokufa. Ay hallelujah. Umkhathi usudwebile uthi uyaqeda ngabo nabo bayizwa imithuthu yokufa kungathi iyabadla. Ay hallelujah. Basukuthi ukhona omdala wayikhathi basukuthi ukhona ubayede wafika khibeni wathaba banjwa lama wabathindwa lama babami lama wababukile walaphula saphunyuka wabusizo. Hallelujah. Luvela kuJehova ogibe lwaphukile saphunyuka. Akusho ukuthi belingakasibambi Nkosi yami Jesu akuwenze bangizwe baba awufihlise kancane mfoka mbonga nami unoxhala isibanjiwe inyoni ishayekile kodwa ayikakafi Nkosi yami nami unoxhala inyoni ngisho le eyimi mhlawumbe wena awubabani kodwa ngisho le inyoni ibibambekile kunokhanga isayekile kubuhlungu iyisimithunzi yokufa basukuthi uJehova ubhalpharisile wafahla njengamanzi amaningi wafahla wafika kunokhanga wabamba unokhanga wawaphula waphunyuka nasizwa sakhululekile nasizwa sakhululekile nathi ngiyabheka ugibe waphulile ugibe ayakhathala basaya ulabathakasaya wabasakhathamo ulababasaya waphulile. Thank you, Jesus. Memezela into yodwa ugibe lwaphukile Jesus. musuku ya 2024 Wela no engqondo ethi ngibanjiwe ngisogibeni Heavenly Father. ngoba lolu gibe kwalikubambile lwaphukile wena uphulukile ayilala ikusasizwa ayilalala amanyabu sawabona akusaba unokhanga kodwa ugibe lona lwaphukile lwabusizo luvela rikhathaya mayasaya ikhazaya ulamayakha liyabasika luvala kuJehova ugibe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lwaphukile akalisindo uyasizwa ngathi usabambekile inhlungu yasizwa ngathi usabambekile. Hey nabantu babekubheka babona ngathi ubambekile. Ay hallelujah. Hey wadwalalala wafika unasohla wafika unafunga